Asiphinde sibingelele kubabukeli transformation live. Siyacela futhi ukuthi ningakhohlwa ku subscribe ni comment ni share ni beke noma imiphi imbono enina ngoba siyazi ukuthi nani nina imbono mningi kakhulu. Ningawaskip futhi ama ads. Ake ngashichaza ukuthi uma uskipa i-ad usuke wenza ukuthi singasizakali nathi. Umuntu usekhulume kakhulu ngeindaba zase Jele. Nokuyiyona nto esasikade sikhuluma ngempela indaba zase Jele. Noma ke sesikhulume kakhulu ngazo kodwa ayipheli ke zona ngoba zikhona nezinto esitholayo iningi kakhulu. Abanye abayigejayo inkulumo zethu zakuqala bayibebuze ukuthi babuze imibuzo eminingi ngejele esake sakhuluma ngayo ngaphambilini. Ngiyakhumbula nje khona ezinye insizwe kade ibuza ukuthi manje ngiyakhumbula futhi ukuthi ziningi izinto thina somphakathi esizaziyo esazi ukuthi izona ezenzeka ejele of which azenzeki lezo zinto. Ngiyakhumbula nje ngibala ukwakhiwa kwemali nami nje ngisanda kuphuma ejele abantu bayongibuza imali bethi imali ngoba yakhiwa ejele bekhuluma into eziningi ngejele. Kuthiwa kubalwa kabili ejele umuntu mayegwetshiwe kubalwa ebusuku kubalwa nasemini ukuthi ungabajena bathi ayikho leyo nto nanokuthi ziningi nje cabanga ndani niyazazi izinto thina besizazi ukuthi izenzeke ejele. So ngithemba ngixoxa ngale ijele abantu baba interested bakhombisa ukuyijabulela lento ukuthi kube khona umuntu ozokhuluma ngejele ngoba imvamisa abantu abakhuluma ngale ijele. Yabona ke mangikhuluma ngento ezasejele khona insizwe ezazingifonela ezinye zibuza ukuthi manje ngilithatha phi igunya lokuthi ngikhulume indaba zasejele and all those things. Ngiyibuze mina ukuthi uma kade usedolobheni ukade usedolobheni njengakini mawusubuyile ususekhaya kufanele uyithole kubani permission yokuthi kini musuxoxa ukuthi hey phela edolobheni ngibone usibanibani yazi lapha ngasesipang ngibona abafana abaqhuba inqola ngabona nosibanibani yazi ngize ngabona umfundisi uyithola kubani lo permission yokuxoxa ukuthi njoba usedolobheni nje sekufanele uthole ipermission yokuthi mawusufika ekhaya bese uxoxa ke into oyibona edolobheni ufuna uyithole kubani lo permission. So nami ngikhuluma into nje ngafike ngayibona ejele neyafike yenzeka. Yabo nje abanye bayibebuza ukuthi umuntu ogulayo ejele wenziwa kanjani umuntu bebuza into eziningi nje efana nalezo. Ejele abantu bayagula njoba begula nje nala ngaphandle. Angithi ejele umphakathi omunye lo njoba ngake ngasho ukuthi ezinye zezinto engafika ngaye babaza lezo ukubona abantu abaningi kangaka abantu kade ngithi ngibashiye ngaphandle sengibafica la futhi ngaphakathi ejele. Ngezinye izinto engafika ngaye babaza kodwa umuntu mayegula kunesibhedlela ejele ngaphakathi bese kuba no dokotela uyayifike nje njengasesibhedlela njengoba udokotela behlale bengekho kodwa bafika ngezikhathi ezithize nakhona ke ejele kanjalo. So uma ugula nje uphuma besihlala nazo insizwe ezigulayo ezinye ihamba ngisho esibhedlela emadadeni egula ngengqondo zine date yazo kufanele mawushaya idate yomhlaka bani akuthatha amaphoyisa akuhambisa esibhedlela uyothatha amaphilisi akho uyabuya. So mugula bese kuba khona ke isifo mhlambe isifo esithelelanayo kuyisona esiphoqa ukuthi ukhishwe uyisel lenkulu ezokuphoqa uhlale nabantu ebese uya nayo uyohlaliswa kwi-isolation.
Uyahlaliswa futhi kwi-isolation ungaguli, kodwa nje uma ufuna ukuhlala khona ngezathu ezithile uyakwazi ukuhlala khona ngoba ama-isolation akhona kuwonke ama-section. I-section ne-section inama-isolations akhona, i-section ne-section inama-isolation cells akhona. Kwezinye ikhathi ama-isolation asuke kuzofakwa khona lezi insizwa ezibizwa ngamagunya nalezi ezibuye ziphakame. Ngangike ngibuke nje Ncome isiboshwa sasithi masiphakamile mase ifuna ukusibulala iziboshwa esithatha amaphoyisa sifakwe kwi-isolation sihlale sodwa, ukuthi uma sizophaka thina ekseni siphake siqede sivalelwe bese kuphaka sona lesi siboshwa. Siphake siqede sivalelwe mhlawumbe bese kuvulelwa thina ke sesivalelwe lesi siboshwa, vele ngeke ukwazi ukuyofinyelela kusona. Kodwa nje Jele mawugula kufana nje la ngaphandle, uyakwazi ukuthola umtholampilo khona ama-nezi, uyakwazi ukuthola inteni ngithi ke ngoba iziboshwa ngaphakathi zinengqondo eziningi iziboshwa. Kukhona nje insizwa engangakhuluma ngayo la phambilini yangakithi ayisekho emhlabeni, le ngithi yaphuma nge-appeal esasiyenzele yona yangakithi lapha kwaNongoma. Ngizocela ungayimention igama layo kodwa ngangakhuluma ngayo phambilini, abanye bazoyikhumbula. Yayithi phazamisekile ekhanda, sasiseNcome nje eMaximum. Yake yathi yaguqa shuthi yake yaye esibhedlela, angazi noma babeyojova noma babeyokwenzani esibhedlela sangaphakathi ngoba asikho phela kude, uphuma nje egate le-section uhambe ngepassage uyojika ngaleso sesibhedlela njalo. Khona iziboshwa ezihlala la isibhedlela kwi-section yesibhedlela, kuneziboshwa nje ezihlala khona. Thothi mhlawumbe ugula kakhulu uhlala khona esibhedlela, kunembhede njengaseselini nje, kodwa ke kunembhede phela bese kuba nezinsiza lezi zasesibhedlela. So manje uyojova nayo kuyojova nibuye. So lensizwa yahamba yayojova, yafike yabona omunye elinye iphoyisa lapha unesi. Ngabe kushuthi yabona ukuthi ngathi impilo imnandi la kule section yasesibhedlela, yavele yathi nayo iyagula bayithatha bayisesibhedlela kanti ifuna ukuyoshaya labo lamaphoyisa izinqa, ifuna ukuyoshaya izinqa zamaphoyisa bayixosha ke esibhedlela. So mayisibuye endlini siyaxoxa ukuthi hayi bangixoshile esibhedlela, bangixoshela ukuthi bengishaya amaphoyisa izinqa. So iziboshwa ke zinjalo, amaphoyisa athi enze into for the good, wona iziboshwa yithatha advantage. So that is why amaphoyisa ejele nami nje ngathi ngifika iphoyisa wawuthi uma ukhuluma namaphoyisa vele kuthatha isinoma kanjani, kuphendula isinoma kanjani amaphoyisa. Uzuxake ukuthi hawu kushuthi ngikhulume kanjani la noma angisile kahle mina, ingoba amaphoyisa azi ukuthi iziboshwa zonke ziyafana, ziyazi ngathi ziyahlonipha kanti khona ezifunayo. Ziningi ke iziboshwe ezigulayo ngaphakathi, khona ezinye ezigula ngengqondo, ezinye zaphazamiseka igwetshwa njengoba kade ngiyeke ngisho ukuthi uma ezinye insizwa mayisuke zigwetshwa, ngicabanga ukuthi ngeke nibone nasezinkantolo nako TV nje nasemaphepheni uthola ukuthi intatheli ibhalile ukuthi ihlekile inkabethize, ihlekile inkabethize ngesikhathi kade igwetshwa, yabona. Omunye uzaxeka ukuthi uhleka kanjani umntade egwetshwa, thola umntade egwetshwa udilika Jele indaba oganga. Omunye uhleka from lapha eboxini, ahleka azayohleka ngisho ejele kanti usephazamisekile ngoba ukuphuma kwesigwebo nje sithi uyagwetshwa, ugwetshwa udilika Jele. Mhlawumbe ugwetshwa nje uphuma ekhaya kade ungaphandle ngebhayili uattend icala lakho, njobe ekhaya nje usuka khona kunezinto eziningi obuyilungisa nosazoyilungisa, business as usual. Uye enkantolo nitshela ukuthi uzobuya kanti awusezobuya, inkantolo bese kushaya udilika Jele, uvela uhlanye ekhanda, uvela uhlanyishwe isigwebo ositholayo. Kukhona nje omunye ubaba
ubaba omnyama Ntombela wayenesifo laba engasazi kwayo isifo sini. Ngakhuluma ngaye phambilini. Ngiyakhumbula ukuthi ngamfica ejele laseNcome section B. Ngangihlala enumber B ngathi ngifika ngahlala enumber 9, that was 2012 March. Ngangena enumber 9 ngaphuma enumber 9 ngawungena enumber 7 la ukuhlala khona amaNazareth. Lobo wehlala enumber 6. Wayenesifo engasazi lo baba wawuthi waNtombela ngaphe baba nangu wayesemdala nje. Wawuthi angazi noma isifo sokwethuka noma yini, kodwa wawuthi mawumthinta nje ngemuva avela ashaye khona lapho ngemuva. Mawumthinta nje ngaso leso sikhathi kangangokuthi ngisho umthinta uqhamuka ngemuva ekhuluma nalomuntu akhuluma naye phambi kwakhe avela ashaye yena lo kushuthi wayishaya nje ngabe ama reflexes akhe wayishaya nje noma yini. Noma ungabanga umsindo nje ngathi uyamthusa ngaso leso sikhathi uyashaya. Noma uxoxa naye wena bese mhlambe ushaya ihlombe uyathuka uyashaya. Angazi kwakuyisifo sini lesi, ngaze ngambuza ngelanga ngithi manje mahloba ukahle ngoba uthuka kanjena nje yini kwenzakalani? Uthi akazi uthi kodwa nje kade kwamqala ngoba ngisho ekhaya unkosikazi mabelele embedeni maye kwanyakaza nje unkosikazi kabi uyashaya. So unkosikazi uyazi abantu abaningi ke bayebecabanga ukuthi mawugula ejele uvela ukhishwe nje automatically. Awukhishwa nje kalula kanjalo ngoba nemigomo noma imitheshana ama clauses lapha ku medical parole ithi umuntu kufanele aphume ngenxa ukuthi ngoba ngale kwalokho sonke sasingagula sonke ejele sikhishwe. Umthetho we medical parole uthi umuntu ophuma ku medical parole kufanele kube umuntu ose terminally ill, kushuthi umuntu osegulela ukufa ozokhishwa nge-medical parole. Isho njalo imithetho egayida i-medical parole. Uyo muntu ofanele to shuthi i-medical parole ukuphuma ejele ngenxa ukuthi uyagula. Uzokhumbula ukuthi uShapiri Sheikh naye waphuma nge-medical parole. Waphuma umuntu terminally ill khona namanje ayiphilela. Vele kuShapiri Sheikh wayengaguli ngoba umuntu onemali eSouth Africa nani niyazi umuntu onemali la eSouth Africa ubugebengu nje bakhe buba clean. Ubeka imali umuntu enze lokho akwenza naba nje no Thabo Bester bebekwazi ukulala emahotela bekodwa besejele belale nentombi emahotela ngenxa nje ukuthi banemali. Vele ke unemali ejele ucontrola yonke into. Mawunemali nje ucontrola yonke into, izinto eziningi uyakwazi ukuyicontrola. So nabo Shapiri Sheikh ezinye izinto ke ezigcina seyidida abantu nje at ground level ukuthi hawungananga usibanibani wakhishwa nge-medical parole kodwa ukhona uyaphila. Wena mawuthi uyachaza ukuthi hayi umuntu okhishwa nge-medical parole umuntu osuke esegulela ukufa bese bethi hayi ngananga usibanibani naye wakhishwa nge-medical parole kodwa uyaphila nanga usibanibani. So kuze kugcine sekuphoqa ukuthi usho ukuthi phela banemali lapho oShapiri Sheikh. Banemali babengakwazi babengekwazi ukuhlala ejele isikhathi eside, especially bayengagwetshiwe life ngoba it's difficult for someone ogwetshiwe life. It's very difficult. Ngiyakhumbula nje ngo-2014 siseNcome la ezake zagula khona iboshwa zafe ezinye. Sasikade sidle kwakade dliwe ikabishi la kade no poison.
Cabanga kwagula inqwaba eboshwa lapho ngoba isel nesel ngaye ngakhuluma ngalelo daba phambilini. Isel nesel ngithi kwakukhala inqwaba yeboshwa. Kodwa kaze yiphume kwathola athi zidla ikabishi ngenhlanhla thina sasingalidlanga ngenxa ukuthi ukudla kwasejele moyo ophaka uyakukhetha. Mawuphaka uphuthu, uphaka isishebo, bakufakela lawo maqatha, uphaka ithanga, uphaka ikabishi, lokho kusuke kumele amasalad. So siyaye singakuphaki thina abanye ngoba kusuke kumbi vele, ikabishi lakhona limbi, ithanga lakhona limbi, ukudla kwasejele nje kumbi. Ngaye ngasho naphambilini ukuthi udla even itiye lakhona, itiye lasejele mawulibuka nje ungathi amanzi ade egeza ingane, ungathi kuze kube nensishana mawuthi uyalibuka ungathi kube negwebunyana. Ungathi nje amanzi ade egeza ingane encane. So ezinye zezinto nathi ke ikabishi sasingalidlanga ngalelo langa kanti belino poison. Ngathi laba no poison engadini, khona lo poison ofakwayo othelwayo uma ukubulala ukhula nokubulala inambuzane. So kufanele kusuke kufanele nelinde isikhathi esithile lelo kabishi lingavunwa nibe novuna elinye. So angazi kwaphambana kanjani emaphoyiseni kwavunwa leli kabishi ade lichelwa ngayizolo, kwadliwa lona ejele, kwashona abantu ke, zashona ezinye iboshwe, ezinye zabuya ezibhedlela ngenhlahla thina sasingalidlanga. So ukugula basically ukugula ejele kucommon, kukhona nje, ziyagula iboshwe, ezinye igula ezishone zingaphumanga ezinye. Kodwa into efika ibe nzima ngesiboshwe esigula ejele ukuthi ngokuthola information ngomuntu mawusuka ungaphakathi, kuyenzeka uthola ukuthi nisendlini nekuyisel, mhlambe nihlala niba u60 ngesibonelo, bese kugula usibanibani, kule esisodwa isiboshwe, sithathe siwe esibhedlela siyohlala khona esibhedlela. Mhlambe masisuka esibhedlela sigcine sesiya esibhedlela sangaphandle, masisuka esibhedlela sangaphandle mhlambe sigcine sesiya kwelinye ijele, ligcine nina la ningatholanga ifeedback or iupdate. Vele nje akekho usukweni oyisha leyo update ukuthi abuya azosho ukuthi hey, lesi siboshwe sisikhiphela endlini sesihambe ibanga eli. Kodwa nje kuyaye kwenzeke makuthi kukhona iphoyisa ebelixoxa lithi yazi lesi siboshwe besihlala la inamba bani sigcine sishonile, ngithola kanjalo ke information. Kodwa futhi kuyenzeka ukuthi siyathatha isiboshwe nxa ukuthi siyagula siyohlala esibhedlela, wena ngapha usala uthole mhlambe ngakusasa uthole idraft uhambe kwelinye ijele. So ugcina ungazange ukuthi ubanje uba esibhedlela njengabe wasinda yini, ngabe kwenzakalani. Makwenzekile nigcine senidibana kwelinye ijele, bese mhlambe uyathola ukuthi usibani wagcina esindile. So basically nje ukugula ejele kukhona, zikhona nendlela zokwelapha, kodwa futhi akusho ukuthi umuntu mayegula ejele sekufanele ephuma, akusho kanjalo. Uma nje umuntu ephuma ngemedical parole ebe nimbona nini ukuthi umqemane, suke egwazile lo muntu, egwazile o parole board, egwazile obani, egwazile izikhulu lezi kahulumeni njengoba kugwazwa la eSouth Africa yazi kuphila ngombwazo. Angekho ongakwazi lokho. Thank you.